Ukuthi angazi ngizobe ngikuthembe yini ngoba wena wahamba phela nabangani bakho-ke manje wamithisa futhi ngikhona angiyiqondi nje leyo nto leyo. Futhi manje laphana mfethu yabo kwenzeka into engayiqondi. Kodwa ngiyathembisa uma sekuthiwa into yami nayo yaqhubeka ngenza kangcono. Futhi ngiyakutshela ukuthi uhlala nalabangani bakho wena-ke waqhubeka wahamba nabo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Zulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke njengoba ubhuti wami ela eceleni kwami kukhomba kona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuthi aphinde abuyelane naye futhi baphinde bahlanganise uthando lwabo. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sibona kunjani? Ngiyaphila sisami. Ngiyaphila nami. Ubhuti waba sibonga? Msomi. Msomi nomndayi. Yebo. Ivoice yakhe nje sidala namhlanje ishile phela uDisemba manje kuyaphithizela nasiphithiphithi singangozulu. So ngabe ishile noma inje sidala? Inje sidalwa. Oh okay. So ke ubuye kuphi ngokuhlala? Ngihlala eWhite City eNanda. Okay. Uyikhona vele la ukhulele khona. Yebo. All right. So ke ngicela ungiqale nje ekuqaleni la uhlangana khona nalo person office ukuphinde ubuyelane naye. Sahlangana khona la eThekwini. La ngase Shoprite. Okay. Shothi manje sihlangane nalo sisi. Ufike ngicela inamba yakhe, sikhulume naye. Bese ngicela inamba yakhe. Hambe insuku ezincane sitholane kuWhatsApp. Bese saxoxa kuWhatsApp, sixoxe kuWhatsApp. Bese kuhamba kube kufike ukuthi siyajola mina naye. Okay. Hlala isikhathi eside futhi naye. Kodwa yabo ukuhlukana kwethu kwangekho umnandi ngoba mina bengisafisa ukuthi sibuyelane naye. Usamthanda ne? Yebo ngisamthanda. Mhlambe iziphi izinto nje ezinhle oyikhumbulayo ebenenzelana zona nina noba u2 kwi relationship yenu? Ukuthi ziningi izinto ebesenzelana zona yabo. Njengokuthi siphume out sikhiphe kanje. Yabo. Ziningi ngoba bengenzela naye nami ngimenzela futhi u2. Sithandana nje kahle. Nimi mngaki mangase ngibuza? Ina 19. All right. So mhlambe ngaba khona la usebenza khona la bamba khona noma mhlambe imali nje obuzenzela yona nje eceleni le ubumkhipha ngayo njengoba uthi beniphuma niye out. Cha khona la bengenzela khona imali nje eceleni. Okay. Alright. Uphusha. Yena usisi uneminyaka emingaki? Yena una 20. Oh, okay. And amanda ukuthanda nomuntu omdala nawe? Angazi nami ovele kwazenzakalela nje. Okay. And naye akanankinga ukuthanda nomuntu omncane naye? Akanankinga. All right. Sake nihlukane nini? Ukuthi sahlukana last year ngoJuly 3. Usakhumulana ne-date? Yeah. Yini la ekuphatha ekwenza ukuthi ukhumbule i-date kangaka kanti kwakubuhlungu kakhulu yini? Kwenzakalani? Yini le yangena phakathi kwenu? Noba uthu? Ukuthi manje khona omunye futhi angibamba naye. Manje lo munye yabo bengayena umuntu ebengigxilile kuyena. Yabo. Manje na understand mangimtshela ukuthi ngithanda yena. Sikubizathu esibambekayo sokuthi ungathi ukuyi-relationship nomunye umuntu kuyaba boom futhi khona omunye okuyi-relationship naye. Uthi yabo kwenza ukuthi yabo njengokuthi siphume sabangani soyijabulisa. Yabo mase ngamthola lapho. Okay. And be serious into yenu? Hayi bengekho serious. Oh, okay. So lo ofuna ukubuyelana naye ninaye umntwana? Cha besingakabi naye. Okay, kodwa wena mhlawumbe unayo umntwana noma unaye? Nginayo ukhona seceleni. Oh, akuyena wasesilu? Akuyena wakhe. Okay. Umntwana onaye ube naye usuhlangene nosisi lo ufuna ukubuyelana naye noma into ya after yena empilweni yakho? Ngibe naye sengimtholile lo sisi. Hawu. Kanjani manje? Yena uyazi ukuthi unomntwana? Yena uyazi usanda kuthola nje ngoba sisanda kuxabana. Ya usanda kuthola. Bongifihlelile. Ya bengifihlelile. Manje uthola kanjani? Uthola mhlawumbe ngabo umndeni wakho noma khona la abamba khona? Khona la abamba khona nje ukuthi efonini nje. Wasethola ukuthi nginomntwana. Yo. Yemphatha kanjani lo nto le? Yamphatha kabuhlungu kakhulu ngoba
yabo akachazanga nje. Wavele wathula waphuma hamba esanda kuthola. Okay. Mhlambe ngabe ukhona omunye umuntu okwazi ukuxhumana naye, mhlambe ukhulumisane naye noma onenamba yakhe esayidini lakhe la ezalwa khona. Sicabe ngayithola inamba. Oh, wena-ke esayidini lakho yena ukhona bekwazi ukuxhumana naye. Mhlambe Yena abafowenu noma osisi noma mhlambe u-auntie ubexhobana nabo nje bonke. Bayazwana. Abaningi babo ya. and bayamthanda. Ya bamthanda. Bathe ekhaya lakho mase bengasamboni ke usisi wathini? Uthe umshonisephi? Ngabachazela ngoba vele babona yabo into eyenzeke egcekeni nje. Okay. Yo, kwaze kwanzima. Manje niqhathwa ukuthi unomntwana manje noma mhlambe khona okunye ongaphezulu ongakangitsheli kona. Besiqathwa ukuthi nginomntwana manje. Okay. So ayikho enye into ongifihlela yona mhlambe usisi azofika ayichaze wena ongangichazela ngayona. Cha ayikhenye ngaphandle kwalokho. Okay. So ke wena ke sikuphi izathu esenza ukuthi ufune futhi ukubuyelana naye? Ngiyazi ukuthi vele ula ngesimanga sokuthi uyamthanda but ngidinga nje esenye isizathu esibambekayo esenza ukuthi uzobhalele la ekhaya ngesimanga sokuthi uyafuna ukubuyelana naye. Uthi ngisamthanda nje kakhulu manje yabo ziningi into ebengisafuna sizenze sibo-2. Okay. So njengoba sinikeza inamba yakhe simtholile, sixhumanele naye and ukhona la ngaphakathi. Angazi noma wena uyafisa yini ukuthi ngimlande njengamanje ukuze uzokhulumisana naye ubuso nobuso. Ya bengajabula. So ngimlande. Ya. Sharp. Cosilandelayo. Alright, siphinde sikwamukele mbukela lapha ekhaya kuhlelo esiluza ngokuthi iLove Back. So ke usisi uvumile ukuthi asijoyine. Angazi noma sizokhona yini ukuthi siwine noma cha, kodwa ke mina nginethemba elikhulu. So ke asike sibuke ukuthi ingabe sizowina na. Sabona kanjani? Ebisawona sisi. Alright. Emsapheni. Ngiright nami. Uma balo uhleli naye. Oh uhleli nomashoba la. Ababa bashoba. Umjadi. Mjaji. Jakade. Oh, okay. Ubhuti yamazi? Ya ngiyamazi. Ngiyajabulela umbona. Ya ngiyajabula kona noma ngithukile nje sengimbona la. Okay. Mhlawumbe yabo wamgcina nje. Ayikade ngamgcina mhlawumbe ngamgcina last year. Mhlawumbe ngabo June July lapho ngasengikhohliwe. Okay. Mhlawumbe nani kade nini ubudlelwana obunjani? Yo, lalo bhuti lo sesithandana yabo. Ku right sesithanda nami nani senzelana izinto ezinhle zodwa hayi ke ubhuti wabuye washintsha. Kanjani mabhele yinje engadala ukuthi umshintshe? Angimazi kodwa nje wayebehlupha ehamba nabangani bakhe kakhulu behambe bematshaleni bese ethanda nezintombi futhi ethanda namantombazane bengasamqondi nje nami. Oh okay. So njengoba ula sicela ukuthi sijoyine ngesimanga sokuthi yena ubhalile kwishow and uyafisa ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. So ngicela umuphe isikhathi ngomlaleli kahle kahle ufuna ukuthini. Cela ukhulumisane naye. Oh mfuthi uthi manje ngoba ngikhetha ukubabhalela la ekhaya ukuthi bengisize. Ngifuna bengisize ngawo ukuthi mina nawe kube ukuthi sisaqhubeka sajola. Ngoba indlela esahlukana ngayo ngiyithandanga. And futhi yabo sahlukana indlela ebhedayo nje. Manje uma ingane wakho somthini yena. Yena sobe sesixoxisana ukuthi simisa kanjani ngayo. Oh. Uthini yena mayingane? Yena mfethu angazi ngathi ngoba phela vele nawe wabona ukuthi kwangayonto seriously ya. Umuntu engamthola nje sengimthola. Shothi phela kumele ube serious ngoba senginengane ngiyokwazi nje uvedana umshiye ingane ingabazali nje. Phela vele ingane yami yabo uzoyinaka ingane eyami. Kodwa yena nje asithola isikhathi sami mhlawumbe sesingaxoxisana ngicela isikhathi nengane kuphela. Oh right ngiyakuzwa. Manje ngakho bengikhetha ukuthi la ekhaya bengisize. Ukuthi angazi ngizobe ngikuthembe yini ngoba wena wahamba phela nabangani bakho ke manje wamithisa futhi ngikhona angiyiqondi nje lonto leyo. Ukuthi manje lapha na mfethu yabo kwenziwe into engayiqondi. Kodwa yathembisa mase kuthiwa into yami nayo yaqhubeka ngenza kangcono. Futhi ngiyatshela ukuthi ihlwana nalabangani bakho wena ayiwaqhubeka uhamba nabo. Ya bona wa wrong ngimbonile nami ngoba izinto eziningi ngizile nxayo.
Ngiyakuzwa. Manje mina bengathanda ukuthi phinde kufane njengakuqala nje. Ayi mina angiboni ukuthi ngingakwazi ukubuyelana nawe ngoba sengimuve on sekhona nomuntu esengimtholile si-right. Kodwa yebo mfethu. Wena wamosha kakhulu ngangikuthanda-ke wabhayiza wena. Senzelana nezinto ezi-right futhi. Nawe kodwa ububona ukuthi ngiyakuthanda ngoba bengenza indlela engcono. Phela lapha kwaba yiphutha nje. Hayi. Bese ngoba nami sengimuve on inkingi leyo. Angesize sikwazi nje ukubuyelana. Usamthanda? Hayi angisamthandi. Ucabanga ukuthi kwenze njani? Mina Mhlawumbe usho kanje ngoba mhlawumbe usakwatile. And umuntu akakwati iminyaka u100. Mhlawumbe usazophinde awuwehlisa umoya. Mhlawumbe usazophinda umlandelele futhi. Angisazophinde ngimlandelele yena ngoba ngisamthanda. Oh, ithemba ngeke uzulahle. Yeah. Ngililahle. Okay. So-ke awudingi nesikhathi nje sokucabanga. Hayi cha ngisidingi ngiyabonga ngi-right sengicabangile. Sure. So ngiyacela ukuthi sigoqe kanje uhlelo ngesimanga sokuthi uyaqinisa nje ukuthi ngathi ucu alisahlangani sidalo. But ngiyazi ukuthi nanoma ngabe kuthiwa uyabuyela kuyena uzobuyela kuyena ngesineke ngesimanga sokuthi usamthanda. Kodwa ungamqini-ke phela. Kodwa nje lokhu umncenga kancane kancane. Mhlawumbe kwazi ba mhlawumbe uzogcina evumile sasa. Yeah, Sembi. Nami ngizozama ukwenza kancane. Ambukele lapha ekhaya. Kuyacaca ngazi ukuthi asiwini-ke kulokho. Usisi uthi yena usemuvile on. Indaba yabhuda akasayingeni. Kodwa-ke angazi noma usho kanjalo ngesimanga sokuthi usakwatile yini. Mhlawumbe akamdingi eduze kwakhe okwamanje. Mhlawumbe usazama ukuphola enhlizweni mhlawumbe ngelinye ilanga uyobe sesha okunye asazi. Kodwa ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.